Sanibonani babukele emakhaya. Igama lami nguPhilane Isibongo-Mansele. Namhlanje bengithi ngizoyibeka nje namhlanje ngichaze ukuthi kahle kahle ngubani wakwabani. Yabo, ngisukaphi, ngikhulelephi, ngiqhamukaphi. Kahle kahle ngizonibekela isitori, yabo, into ekanjalo. And if umusha kuleli khasi, ngicela usubscribe, ulike, ushare ividiyo, and ngiyafisa nje le video ngathi ngashaya 50 like. Cela nje sibeke nje ku-50 like and sushaye nje lo sithi ukusubscribe amadoda, but anithi ukuzama ukungazi kancane ubani uPhilane. uPhilane umfanyana nje omncane okhulele emakhaya, kodwa ngizalele khona ngapha eGoli, esibhedlela esibizwa kuthiwa iseBhara. Ngahlala nobaba, kodwa ngeke ngizoyibeka leyo, izohamba nezinto, siyangihlula usixoxa. But uPhilane umfanyana nje osemncane ona-21 iminyaka and oyizamelayo, and this is my job. Umsebenzi wami lo ukuthi ngizwise isitori, ngilalele, ngiyabona nje, but ngicela nibeke indlebe. uPhilane ungubani na, and wakhula kanjani uPhilane? uPhilane umuntu engingasho ukuthi ukhule kahle, noma kungekho kuhle kangako, but on my side ngikhule kahle, ngikhule njengazo zonke iy'ngane. Ekhaya eNquthu la bengihlala khona, bengihlala nogogo omkhulu. Ngingabasho amagama, ugogo bekuwuTibu, bambiza uTibu ngoba hhayi amazi ugogo ubephathwa ukabi kugogo. Bese kuba umkhulu bejwayele ukukolekela ugogo imali ngoba ugogo bethuma yena umkhulu, yabo. Ngikhule bese kuba nabafowethu, bekuFaniza, bani, uLethu, Khula, Sibaningi, noThemba, kodwa angikhulanga nabo. Abantu esasihlala nabo ekhaya bekuSne, uFaniza, ubani futhi, uSiphelele, umfowethu abambiza uMbuzi. Abamaziyo bambiza uMbuzi, but mina-ke Mbuzi Ndala. And bekubani omunye, bekuNdlovini, bekuhlala noNdlovini, bese kuba uMkhulu bekuwumndeni wami bengihlala nawo-ke loyo, yabo. And besingahlupheki, bekukhona iy'nkomo ekhaya, bekukhona iy'mbuzi, bekufuyiwe, bekukhona yonke into. And gogo bejwayele ukusiphilisa ngayo imali yakhe yegranti, and nathi besiyihola. Kanye-ke futhi nokuthi gogo benesitoro ekhaya, ubedayisa utshwala, amabhiya, imbamba, ubukuthola konke ngoba lokudla ubukuthola, yabo. Ngilo muntu okhulele kuleyo, and isikole ngaqala ukufunda kusona, ngaqala ukufunda ngapha eGoli. Ngaqala ukufunda eBulungu, amabanga aphansi isikole nje, ngathi ngafunda u-Grade R, ngafunda no-Grade 1, and ngahamba ngayohlala emakhaya ila sengihlala khona nogogo. And lapho-ke ngafunda eQedukoma, amabanga aphansi nje, i-primary yami. Ngafunda eQedukoma, ngafunda kaLuvisi, ngafunda eQedusizi. Ama-primary ami wonke lapho ngafunda kulezo y'kole. Ngaphinde ngamuva futhi ngayohlala eTandi, ngafunda eNdumeni. And by the way, ngakhula kahle. And okunye engingasho nje ukuthi iy'ngqinamba engathi ngabhekana nazo ukuthi bengahlali nabo abazali, kodwa umama nobaba kade beseGoli. Kodwa angeke ngisho ukuthi bekuyinkinga ebengibhekene nayo leyo, ukuthi bekumnandi nakhona, bengihleli nazo zonke iy'ngane and
enjoy life yabo into kanjalo. So ngiphushile ngaphusha high school yami ngayifundela eSayo, ngamuva eSayo ngaya eNkandla ngayofunda eBangahiya. Ngashiya lapho-ke ngoba isikole ngishiye ka-grade 10. Grade 10, I think grade 10. Ngashiya khona isikole and I move ngiza ngapha eGoli ngazozama ngakhona impilo and nakhona iyale impilo, but siyazama and nani-ke ngicela nisubscribe ningenze ngikholelwe kule nto engiyenzayo because ngiyakholelwa and angeke ngiyenze ngaphandle kwenu. So ngicela nibe nami. So othandweni ngaqala ukuthandana nentokazi. Angazi ezongijola ngazi angijola but khona intokazi emuhle ebengiphethe nje ngohlelo engiyithandayo abade bebiza igama lishiwo. Iyazazi wena yabo, sike satrenda nje kancane ku-social media. By the way, bengiyithanda and namanje ngisayithanda and into engizama ukuyibhilda manje ukuthi ngizazama ukuthi ngi-investe kumina ngoba akekho umuntu ozo-investa kumina because namathuba emisebenzi mancane. But on my side angufuni umsebenzi, khona ngiyadinga ukusebenza mina, angithanda ukusebenza, ngifuna ukuyisebenza because angifuni ukusebenzela omunye umuntu ozophinde ngixoshe ngiphinde ngiqale phansi ngiyithole. Manje I think nginesikhathi esi-right sokuthi ngi-investe kumina because ngisemncane and la ngifuna ukuya khona ngisengafika and ngizofika ngenkani. Yes, ngenkani and angikho mningi izinto ezimbi ngingabhekana nazo empilweni ukuthi angikwazanga ukuthi ngiliphile iqiniso kuyo yonke into ekade bengiphila amanga and nazo zonke intombi engingaba nazo ngithole ngamanga and nakhona vele intombi itholwa ngamanga vele ngoba ngeke ngikushele ngeqiniso. Uma ngikushela ngeqiniso ngizokubekela izaba, ngizokutshela inkinga zami. So izinto engabhekana nazo nje ezimbi ukuthi angikwazanga ukuliphila iqiniso for myself and angikwazanga futhi ukuthi ngiphilele nabanye abantu ngokweqiniso, kodwa ngiliphilile lona iqiniso kancane, kodwa into ekade ngiyiphila kakhulu amanga. So I think iyona into embi engidlule kuyo. So angifuni nabanye engasho ukuthi angifisi omunye umuntu edlule kule nto le ngibhekane nayo eyamanga iyabheda because uzoqhubeka namanga ekugcineni amanga awunamphumela emibi. So engingakusho nje mina ukuthi ngane wethu cela uphile ubuwena, ungayiphili fake life yakho, phila le mpilo yakho, iyona ebalulekile. Kubalulekile ukuthi ube uwe and i-motivation nje engizonishiya nayo ukuthi kubalulekile ukuthi uzazi ukuthi ubani wakwabani and lento ufuna ukuba yiyo izoba yiyo. And yabo, uma wena ungabhilivi kuwena akekho ozobhiliva kuwena. So qala ubhilive kuwena before ubhilivele komunye umuntu. Engingakusho nje ukuthi nibe right, cela ningakhohlwa ukusubscribe, ni-like, ni-share ividiyo.